Ukuthini bafo uthi ngeke uzosebenza hlala la yimo ozovuka wena umsebenzi wakho ngenza isibonelo ukuvuka ukline lendlu upheke mangibuya esipani yonke into right. emfethu umuntu omuhle kanjani emhlabeni kodwa bese dayisa ngomzimba. Hayibo. Usuku nosuku useshaya shoplifting useshaya osomatekisi renke ntshontsho ukuthi bemshaya straight ke manje eshawa mfethu phela bese bekhathele bakubekezelela abantu beze bedini Usi- yenzeka la emakhaya ngithi yabo siyahlupha kodwa nisabekezela khona la niyoze nidinwe khona yebo leyo nto kwaba kanjalo abantu baze bacasuka phela into ungayenza kanje uyenze uyije nithi abantu hayi kanjani ubagoqile khona la kuzofika khona ukuthi badini yawo mase becasukile abantu yes uyafa noma uyaboshwa noma uphila ngokukhubazeka ungiyemfethu spark ubafo isibhaku mawubulawa yini ke washawa yiphika phika bese bhema kakhulu nami uyangishaya okungaphefumuleki umoya kube ngathi uyaphela nami uyangishaya leyo nto cabanga mawusathi nawe uzokubulala uyiyeke ukuthi nginciphisile ke mina ukubhema uphema ngaka ngosuku bafo ngisho 1000 bengiliqeda ngosuku alikho futhi hayi ngosuku ukubhema ngaka lokho angithi lento ngasho bafo noma iwu45 kodwa ngasho ngithi u50 ngoba kuyafana kufuneka ugwayi o Riesler metshiso ufike kuwe ngithi ongiphi izinto ngifuna uyobhemeka ngeke kumele ngithole uphelele kanti awuyifaki lento yokugwayi lento bayibhema kanjani ibhenya kanjani lento le nanti baba kanje bese bethatha ifoil nangu umuntu owazi beyivule beyifakela ngaphezulu buka la beyibambe kanje angithi amuzi kuthini bese uba beyishise la bese beyishisa la ngaphandle yabo kathi kusha la ngaphandle bese bedonsa mana abanjani abayifaka kugwayi yonke into yakudala ufaka umuntu ke lapho ufaka umuntu ufaka umuntu njengokuthi mina ngifuna ukufaka wena ewungeni wena ufike ke uzocela ushemen scafe ufakele ihunga phakathi bese nginika bafo nayo lento echaza lo mfowethu ichaza lento ngiyatshela sifana sensangweni vele ngibabuko lo nali ipayipi ngiyathela la mangithanda lento ngiyikhanda ngisho ngefofola mentshisi yazi ukuthi yini mina ngibe nale mhlaba unswempa ngithi khona kunamathela la uphinde ushise la ngisho phela la kuze ngingasho ngishisa ngqo ngoba ubona nje la sothi ngihlebhu ifofo ngakhanda irocket nayi wunga ngithela la ngiyashisa uzoqede bafo futhi lamantshisi uyathela qhwi ayibheme ngegaslight yona phela sisemakhaya igaslight yona right igaslight percent inkinga sisemafama la ayi yabo asi-afford awukwazi ungafisa ukuyiyeka lento brawa bafo sengizanye kangaka mina bafo ngonyaka odlule close to 50,000 futhi mhlawumbe ufikile odlulile ngisabafo ama-rehab akhokha ayangempela uzama ukukhishwa kulento kodwa angisho futhi manje kwenzakalani mase ubuya rehab angithi ubuya rehab usuyiyekile lento ngimuhle ngewuzusho ukuthi mina mangiqhamuka bese ubuyela kanjani mase ngiba nemali mase ngikhohlisa ngokuthi hey angithi ubona umuntu ophuza utshwala ayikhothhe yodwa yabo bafindlela esilima ngayo demo uvula i4 uthele uthi one hit usuna 6 years uyiyekile mase uthi ake ngishaya ihit eyodwa one hit hayi unga yonke nayi unga uthele uthi usubuyelile isilima ngalokho mana iyo lento engangitshela ukuthi wona smash yabo uyiyekile kodwa hayi baba ngeke khona laphansi imali ngeke buka umuntu kalemtshela inkosi usazobuyela usazoya sasiyasho seyibambile marobhana useyibambile yena yebo yazi into asashoda ngayo umfake noma senkontrakini kube khona into azoyikhipha busy into azobaphiza lutho ngiyamgaranta ubafo obuyela Mina- uhleli uphenduka nelanga Ubuyela, usukudinqa wena ngani uzoba kuyokwenzeka mhlawumbe babe no3 khulu uzosho lento ade ngutshenayo ne engathi ngashaya ikhadi mana uma usuyibhemile lento uzokwenzakalani emzimbeni asifani mfethu yikho phela lempahla uthingo enjoy uyagufta yabo nje lento lebafo nami ngiyazi ngihlalile abantu Awukayibhema nawe? awayibhema manje ngihlale egoli mina abantu abayibhema phambi kwethu athi uyibhema lona le mina lutho nazi izandla ziyakhuluma phela lento ikhuluma nasezandleni uyabona nje ngisho emzimbeni iyakhuluma umuntu obhema lento emzimbeni uyinwadu ugcine banezilonda into yabo khona uyangibona nje mfethu uthi ngescraper kanjani uyambona nje mfethu kunalama phatha inwaya kuona izolo ngigeze mhlawumbe i-hour lonke kodwa ngeke uzusho ngayidonsa amanzi ngilitho yange ngithanda ngawo ngwegwini ukuthi uthi lo phela ubuye uyingcolele muthanda
kodwa nje yabona ukuthi awufana labanye labafethu angazi sonke mfethu siyinto eyodwa umuntu umezizwe ukuthi usemudini uyageza hayi hayi khona bangagezi Ngathi ayiboy so buke ithupa bro. Yebo. ngathi umuntu ophilayo usushiswa yini la Ngisho la yabona. Ngiyayitshela nami ade sihlala nami ade ngihlale khona mina yabe David sihlala nabo kanje onye ubeboy yonke leyo nto ngwabo inyama Hayi. mhlawumbe lento ade ibhenye umuntu one-TB mina ngiqalekile ngisho ey'bhedlela musa sibhedlela mhlawumbe ubuzosta kakhulu uthi muthi ucela uyobhema uma ubona ukuthi awukho ugwayi cosha iy'nyama esibhedlela iwunga Manje lento bafuna ufuna ukuyiyeka iwonke. Ngifuna ukuqamba ngaye rehab uma ubuye rehab. Kube khona into ekhipha busy every day njengami kanje. ngiyabonga Lokuthi everything ngiyebhoy. ngeke uyiyeke uwunga uqeda uzohlala kanje uphenduke nelanga uyiyeke khohlwa Uthi masuholile futhi engathi imali ngasheshe ishabalala izandla wenza into eziserious iphele kube ukuthi imali ayikho. ungalokho ehlanywa nemali la Uzobuyela uthi nje. umuhola wazi ukuthi okay uzokwenza ukuthi nokuthi mhlawumbe Funa ubudget imali u10 ukhokhela iphari uzokwenzela ama-blocks ngomholo wonke kungasali kuwena nje uthenga inhlabathi yama-blocks yonke into kuphele lutho ungasali Kuphela imali yonke ukuthi mhlawumbe imali ye-transport ibambise umuntu futhi omdala kini Ozokunika imali magogo naye imali yokugibela mhlawumbe 2 weeks yabo uzolokhu unginika labo 30 rand bokugibela i-return mhlawumbe 15 ukuya 50 other than that ngeke uyiyeke iwunga blabu uyiyekela ukuhlala okay ake sikhulume ngawe ke mathiwa nje manje Unamanga. ufuna ukuphuma nje kuyewunga yini ongaye ocanga ukuthi mhlawumbe ingakusiza ngoba irehab ayikusizanga ngokubuka kwakho iyo lento eshiwo umfethu ukuthi mhlawumbe ngingene enkontrakini Thola into ezokhipha busy every day. inkinga useyigwenetini uthe uzongithengela impoloko igeja isipedi ngoba ngadayisa okho thuluzi ekhaya kodwa ekhaya umkhulu alikho ithuluzi enye bengenalo okho lutho mfethu kushaya umoya okho bhalo ngiyahla ngisho kufika yena mfethu okho lutho ekhaya ku-ems Wena lo wasethi uyabheka. cha bathi ngiyazi kuhla ngisho kufika Impilo leyo. mfethu eish ngoba uma kungathiwa ekhaya kuba khona isifo mfethu okho spade okho fokhona lutho okho ngisho nalite ekhaya bafu into eyithu udayise zothi ungathi ungayitshensi ngiyazi mana wena bafu shothi nje mathi uthola ispan ungayishiya phansi lento ngayiyeka ngekukhohlisa ngayiyeka noma phela ngingayibhema kodwa futhi ngabe ngazi ukuthi vele sekunento engimi ngayo lento mfethu igcina isifana nesport thina maphaka sekuyinto engazi ukuthi nje sekuyisport sethu ukuthi nje sekuyinto esiyikhipha busy ngayo mana ngifuna ukuzwa uthe mathola imfoloko usho njalo uthole ispedi igeja uthe uzongithengela impoloko ispedi igeja ibhali ya wenzani ngalezi zinto ubone ekhaya insimi engakanani Kuyafana mngani wami uzokuthenga umzali ethi uzama ukuthi uyekele. usho ubhuti-ke lento ofuna ukuyisho Wanaye umzali uzoyidayisa vele uname kanje. Yebo uname kanje wona asathi udinga umuntu ozoma kanje ukuthi usebenza ebekumele kanje. awusafuna ukwenza license code 14 kuba imali engayimosha ema-rehab ngangeke ngiyifunde ngisho ukuyifunda ngangingaya nje ngibukwa amakhamera ngenza into engekho Hawu umuntu ochaze kuyiyona. Awayithenga. bafuyaqona ya kuraj yangenayo